sethiwe icala yemhlabeni ngiyayikhetha inkosi enhle yasebuhleni bamaNazaretha. Ngibingelele abagcotshwa bami, ngibingelele into abayipheza nebandla likaNkulunkulu lonke egameni lonyazi lwesiZulu. Amen. MaNazaretha mahle
ngezwi kaMshumayeli uthi njengoba sibuya kuNkulunkulu uyacela ke sisukume ukuthi ngabe ngempela simbonile uNkulunkulu uthi inkonzo eyonke kamkhokheli namakhosikazi angazi noma ngizwe kahle hlala ngibika njathi indlebe zami ayisahambi kahle ngangithi ngiphila isindile ngangazi ukuthi kufa kulele khoneni abantwana basezulwini siyabingelela abantwana bala ekhaya kade sagcinana siyajabula masibuye siphila engikuthanda kakhulu Mshumayeli awukho umkhuhlane okosilandela siphambi kwaNkulunkulu ngaphandle kababudube bafowethu ngaphandle kababudube naye samcela uNkulunkulu amkhumbuze ngoba uthi uNkulunkulu yelilanga umuntu ohamba kelanga lomhlangano uyambona ushembe phambili bantwana basezulwini ngezwi kaMshumayeli uma ethi asibabaze siphumile phambi kwenu bangcwele sathi siyahamba sakuNkulunkulu unyazi lwezulu bekukuningi ke besithwele umsebenzi kaNkulunkulu okuleli thempeli saphinda sathala namacala ekhemisi esihleli kuyo uNkulunkulu wasithwala sasofika emzini engcwele wasebuhleni hayi kuyezulwini bafowethu simbonile uNkulunkulu wethu unyazi lwezulu hayi bangcwele yabona mangabe kuthiwa icontent isono intembi kakhulu leyo sihambile ke lapha sasofika emzini kaShembe ebuhleni bamaNazaretha noma ke mina ngiyazange besakwazi ukuvala umhlangano bangcwele bamShumayeli ngicela bamfishane amadola amasalukhile namanje ngazi noma amakhaza yini ngicela bamfishane masifika phakathi komzini kaNkulunkulu angizange ngikwazi ukuvala umhlangano kodwa khona sifikile emzini onyazi lwezulu mase sifika ke khona umhlangano wenkonzo yokuqala okuthiwa umdedele sayingena inkonzo yokudedela ngiyazi konke lokho ekukhuluma niyakwazi benikhona futhi eqaleni nasekugcineni benikhona abantwana bala ekhaya konke lokusho niyakwazi yikho ngithi ngicela uMshumayeli bamfishane hlale phansi laleni inkonzo kubantwana bala ekhaya ngoba besikhona eqaleni nasekugcineni bebekhona so ngenisile umdedele bangcwele emzini kaNkulunkulu hayi umhlangano namhlanje angasawulinganisa nani umhlangano namhlanje angwazi ngawulinganisa nani kuhle ngoba khuluma into lofakazi benikhona niyibonele bengiyiumhlangano lo bokunyakanyaka bangcwele waphinda ngoba khona inkonzo ngelisa umsebenzi kaNkulunkulu nawo sungenisile umsebenzi kaNkulunkulu uNkulunkulu wasemukela bangcwele isiyalandelana ke emhlangano kaNkulunkulu njengoba nasi ukuthi iqale inkonzo entsha ulandele intombi zabe ziyentanda ulandelana nje kanjalo bangcwele ngithi abantwana basezulwini kusumela nje mina ukuba bazi ukuthi unyazi lubonile emzini engcwele wasebuhleni unyazi namhlanje beqopha umlando bafowethu befuna ukuthi nokade engabaza abone ukuthi ngempela lapha sikhona silandela uNkulunkulu weqiniso ngibongela umuntu othi mangabe ephuma ekhaya ahleli kula abike ebese bikela nomubuyebikela umndeni wakhe ebese bikela nomyeni wakhe isho njalo indaba ebese buya nasethempeleni ebese bikela abaphathi bakhe hayi awubikela
ubingelela umshuba Mkhabela, ubingelela uManqwanga. Kodwa ubingelela iglosi yakhe la ekhaya ebhekileyo. Ubingelela iglosi yakho ubingelela thina. Mhlawumbe omunye umuntu ethena hawu ngizoze babikele ngoba bezogibeza yini. Abanye basho njalo. Bezogibeza yini lo Manqwanga mangibikele. Yena uMkhabela bezogibeza yini noma bezongigcwasela. Hayi, obingelela thina. Ubingelela la iglosi. Lebhekile kulethephe. Ukuthi ayihambe nawe. Khona manje uNkulunkulu kwaqopha umlando ebuhleni. Wathi likubonda. Hayi beka lo ubonda lo uNkulunkulu bekhombisa mina nawe ukuthi uyini. uNkulunkulu bekhombisa mina nawe ukuthi ngabe uyini phambi kwethu. Ngoba khona abasanga bazayo kumanje nje. Una nkosikazi lapha. Yathi mayisakimi Shumayeli zobika ukuthi iyahamba emhlanganweni ngake ngayibuza kaningi ngathi mthandami njengoba usebenzi konje uzofuka wenze njani wathi uNkulunkulu uyobona la ekhaya siyabika empengeni sicele bese ulinda ukuthi uNkulunkulu uthini kuwe le nkosikazi ineminyaka iyacela la ithembe uNkulunkulu ayikhumbule awusizini bikathi inalo nami yalwazi. Kodwa namhlanje ethe mama noma ngasebenzi ngihamba ngemhlanganweni. Ibikela abaphathi bawo la ethempeleni, hayi Manqwanga, hayi Mkhabela. Ithema ifika lapha ya. Ingane zathi zosebenza kwawubona. Kanti indlela uNkulunkulu esethetha ngayo iqala la lenkosikazi. Lento abalenkosazi bokunzima ukuthi yofika uNkulunkulu. Lapho engasithi ngafika kanjani. Kodwa ngokwenzeka kwalengozi le, wathi uSheba namhlanje ngiyathetha icala lakho esho kulenkosikazi. Wasethola ithuba lokuthi endlale usizo lwakhe lonke elumhlupha nje bekhona inkosikazi isanda neso. Uthi uNkulunkulu uyasebenza. Uthi baba ngisebenza ukuthi sona namhlanje uzothola umsebenzi. Hawu bantwana basezulwini. Ithi ngothola umsebenzi. Uthi konke ukuhlala wathi ngasakunako kwasemuva. Beka yona ingozi bekuyimhuzuko. Angazi noma banawo nenhlanhla wena uthi uthola imhuzuko yila. Kuthi mawufika phambi kwaNkulunkulu ngalolo suku. Mayithi lapha kwakwenze njani bese kukhunjwa ukuthi ungalelanga usebuhleni. Uthi umfundisi uBhazini wangapha umhlaba yalingana silapha emaqhaweni omunye unyaka bephethe inkonzo. Uthi lapha emsini wakubo kwake kwathi lelo hlali belungiselela isabatha. Uthi kwangena indoda babengayazi yangena ngesikhathi sokuyela ko6. Mayifika le ndoda wakhona umama wakhona. Yathi le ndoda bayibuza ukuthi baba lekhaya uthi le nkosikazi ayizange ijabule ubona lo muntu ngendlela angcwele ngayo uthi ufunani la ekhaya. Kodwa khona indaba engayilalelisisa mayithumbazini lo mama wathi mayihambe egcekeni kuthiwa washelela wawa. Angazi noma waphuke engalweni noma emlenzeni. Kodwa wathi masakubika uSheba, wathi uSheba hayi thina basesulu besibeka umaka uthi mayisefike kodsayo ebese sikhumbula ukuthi nayi le nkosikazi. Isho ukuthi bantwana basezulwini asibo isikhathi sisizinto singaboyilinganisa. Sazi ukuthi bawuphuma lapha emsini engcwele yini ozothi uhlangane nayo yini uNkulunkulu azokwemukelisa yona namhlanje. Le nkosikazi bingazi namhlanje ukuthi iqala ka lo futhi iqhatha la phambi kwaNkulunkulu ebese ethola okungaphezulu. Bantwana basezulwini bomkhulu umhlangano uthe uMshumayeli ngizoshaya amabili amathathu. Ngihlale phansi dadela amakhosikazi agiye uNkulunkulu uba abekhona emhlanganweni. Abekhona emhlanganweni. Mina ngufananga umhlangano. Ngeke ngahamba nami ngogcina amacala kwaSibiya. Ngoba ithi indaba kaShembe ilanga omunye umnumzane othile wathi mayisedlule emhlabeni. Esefika ngale kwesizayo esefika emndenini. Wathi mayingena wasuthi umndeni, hawu ungani wena ungasazi ukuthi siyini emhlabeni. Bosogijima nesonto okwala ekhaya wasanendaba nakho.
nami ngithe namhlanje engaze ngitholele umbuzo ngilapha ake ngiphume ngogcina kwaKwaSibiya ngichaza ukuthi umhlangano anguvalanga kodwa bengikhona emhlanganeni yonke imisebenzi yenziwe ehleli bengikhona bantwana basesibini ngiyayibongela ngithe ngicela bamfishana kwamakhosikazi maningi inkosi usendizwini Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni amen. Ngizocela ngisihlabelele sika 170. Sigcine masigcine nguwe Nkosi masigcine nguwe Nkosi Inkosi enkulu yasebuhleni amen. Nginovalo maNazaretha ngiyasaba. Cha siyabonga bamshumayeli. Uthi baba asisho ukuthi sibonene ebuhleni amen. maNazaretha besikhona emhlanganweni. Ngizokhuluma nje ngentshumayelo kaBaba yesabatha lokuvala amen. Ubaba ukhulume njengoba uma eseshilo ukhulumile ngalolu daba lobonda. Ubaba uye wayiqala indaba wathi yenzeka lento ngesikhathi sikaBhombele ebuhleni amen. Phakameni uthi lawa udonga lamakhosazana agqibeka amakhosazana
Yayisikhamba inkosi enkulu yasePhakameni yayendlini iyothandaza. Uthi bathi bengena abafundisi ukuthi baba nalo udonga selwile lula amakhosazana. Wathi baba hayi batabama ngeke kusenzeka lutho. Umoya wabo sengubambile lapha ezandleni zami. Amen. Manazaretha ubaba uNyazi lwezulu ubaba umqali wendlela. Ubaba uthi bathena befundisi bezobika kuye ukuthi naku sekwenzeka ingozi. Uthi baba ngaphatha ubhoko lami ngahamba ngaye eGetsemane. Uthi ngafike ngakhuleka ngathandaza. Uthi bathi befika abefundisi wathi hayi batabami akwenzekanga lutho umoya walaba abalimele nawo ngubambile ezandleni zami. Bayibonga Nkosi. Ushembe uNkulunkulu bangcwele. Ukhulume ngezinja. Kuke kwavela izinja laphayana kule yaklikhi la kakulinyelwe khona. Izinja zizongena ebuhleni zizobheka ukuthi abekho yini abasele abagqibekile. Amen. Uthi baba asingabobhala amaNazaretha enkundleni zokuxhumana into engekho. Uthi baba kumqali wendlela wake wahamba wathi mayefika la kwenye indawo wathola ukuthi kukhonkotha izinja ngaphansi komhlabathi. Izinja ezazilahlwe umnikazi wazo wayigqiba iphila. Uthi baba umqali wendlela wayesethi batabani manini la khona izingane zami ezikhalayo la. Base bemangala abantu ukuthi ubaba usho ukuthini ukuthi kukhona abantwana abakhala ngaphansi komhlabathi. Amen. Wathi baba kubhani la zaphuma izinja iphila bangcwele. Njengoba bese kubhaliwe ukuthi izinja ebuhleni ifunana. Uthi baba yonke into esemhlabeni kaShembe. Manazaretha nama ngeke ngibe mude. Saya kabheka bezayo. Hayi sagezwa amaNazaretha. Sathi masithi hayi bongaphe egoli izulu linjani. Kwathi hayi bo thina sithamela ilanga. Thina sinetha bangcwele. Sigeza izono zabazali bethu. Ngikhumbula baba Mshumayela I'm sure kwaku 1926. Ubaba umqali wendlela esuka eJudiya ngenyawo. Enqamula eMobeni edrobheni laseJudiya. Ngoba wayebona ukuhlupheka kwethu singabantu. Amen. Wathi mayefika ubaba wafika kumagistrate wanqonqoza. Yathi magistrate ngokukhulu isakasa wathi ngena. Ingazi ukuthi isho kubani. Kanti isho kuNkulunkulu wasemhlabeni nasezulwini. Wathi mayefika ubaba umqali wendlela kumagistrate. Wathi uyangazi mina. Yathi magistrate cha ngikwazi ngibona umuntu. Wathi uNkulunkulu mina ngiyena umuntu. Ngize lapha kuwe magistrate. Ngizokhala ngikhalela abantu isizwe sakithi esimnyama. Ngibona la edrobheni bayehla bayenyuka abamhlophe. Bazohola imali yepension. Ezakithi zakwazi izaguga zonke zabantu abamnyama azitholi le mali ethola abantu abamhlophe. Wasethi ngizobhala incwadi, ngibhala incwadi ngikunike bese uyisa wena emahhovisi amakhulu ePretoria. Wathi magistrate angeke kwenzeke lokho. Leyo mali yayinqunyelwe isizwe esithile. Hayi lesi wena okhuluma naso. Wathi baba ngiyacela magistrate ukuthi nezaguga namakhehla akithi esizwe simnyama ngicela bayithole le mali. Baba Mshumayela namhlanje abaningi bayayithola imali. Ngoba umqali wendlela. Abaningi abangakwazi lokuthi ipension iyaphuma kuShembe. Nkosi busise nikuswila. Amen.
oluhle kwabayingcwele. Manazaletha ngizobingelela ihamile lonke likaNkulunkulu. Sibonge Manazaletha ubaba wethu ukuthi masiphakame njengoba kade siyile emzini oyingcwele. Manazaletha ke ngangiphethwe nawubuthongo. Manazaletha nami uNkulunkulu ngimbonile. Manazaletha sahamba kahle sayisawufika emzini oyingcwele kaNkulunkulu. Ngalizwa nami izwi lakhe Manazaletha. Manazaletha uNkulunkulu akasabonakali. Manazaletha ngobuningi babantu. Manazaletha uyabonga uNkulunkulu. Uthi ubonga Manazaletha basekhaya lomphefumulo abezile baletha ukumaya emzini oyingcwele. Uthi uNkulunkulu uyabonga ubuningi babantu bonga umhlangano Manazaletha ayingcwele. Uthi akaza kubone lokhu buningi babantu abangaka Manazaletha. Uthi baseza abantu emzini wasebuhleni Manazaletha. Uthi kodwa ngeke kugcwale Manazaletha kodwa bayeza abantu basazongena emzini wasebuhleni. Nami ngithe mangithi ngiyaqalaza ngithi ngibheka emva, hayi ulwandle lolu. Amehlo awuboni ukuthi aphelela kuphi Manazaletha. Ngiyayibongela nje nami uNkulunkulu engivumelile ukuba nami ngiphumelele ukuya kovala Manazaletha amahle. Manazaletha nami uNkulunkulu ngelinye ilanga unyazi lwezulu wake wangisindisa nabantwana bami. Sasihamba nje sisuka la eGoli sasiya eNewcastle. Khona lapho la sasiya khona. Sasihamba nje sonke endlini nabantwana bami. Kukhona imoto esasihamba ngayo. Kodwa sathi masifika emarobhotini aseNewcastle kwase kuqhamuka itruck elikhulu elimatruck emabili. Leli itruck leli lacishe lagibela phezu kwethu. Lalizogibela okhakhayini kuthina. Ngoba lo muntu esasihamba ngaye akazange ame. Kwakufanele ame emarobhotini aqalaza ukuthi ayikho yini imoto eqhamukayo. Manazaletha laqhamuka leli truck elizogibela phezu kwethu. Kodwa kwafika kimi enhlizweni yami ukuthi akwengimemeze uNkulunkulu wethu unyazi lwezulu. Ngathi shembe ngathi awusaze safa. Manazaletha ngalibona itruck leli udriver elwa nalo ukuthi elikhipha emgwaqeni Manazaletha laze laphuma itruck. Kanti imoto lesihamba ngayo yathinteka kancane lapha emabhampini. Namanje senomaka. Yaphuma ingane yami yaphuma yabaleka kumfana emarobhotini. Ngaphuma ngakulandela imoto seziningi ipipiza. Ngabona sekufika ama traffic cop ngazi ukuthi afika nini kanjani. Ngezwe nje sebebuza ukuthi anelimalanga na. Sathi thina cha asilimalanga. Lababaza udriver wetruck wathi awu wathi cishe ngabulala abantwana kanti khona abantwana. Wazwe labantwana Manazaletha amahle. Nami ngithi ngibabaza ubukhulu bukaNkulunkulu unyazi lwezulu eyibonakalisa ngaleso sikhathi ukuthi yimi sengikhona kuNkulunkulu wabantu Manazaletha amahle. Washo njalo ubaba inyanga yezulu ngelinye ilanga ngimlalelela emavidweni ethi sekungaze kufe abantu emotweni baphele bathinya. Akekho yini obengamemeza uNkulunkulu ukuze basinde abantu Manazaletha.
nami lawo mazwi la ngikhulume khona kabi nengithethelele ngemntwana ngemncane ngicela inkosi ibusise ngibuswe ukuphazamisa umama abadala yomntwana sifuna nami nokuzibongela uNkulunkulu ngokungimema kwami emhlanganweni kaJulayi. Ngiyabonga uNazaretha noma nami ngangazi ukuthi ngizohlala wonke umhlangano kodwa khona okungisukumisile nami ukuthi ngibonge. Ngiyabonga ngihambe ngase ngabuya nabantwana bami bephila ngoba kuhle kungonakele lutho endlini ngoba ngibashiye bonke basekhaya. Nazaretha noma ngifike emhlanganweni kwakhona okungiphazamisayo enhlizweni yami kakhulu. Ngathi mangifika ngoba ingane yami le omfana ukhanyisa wahamba kuqala wasehamba nezinto zabantu zomsebenzi engwenzayo wezandla. Wayesefika umntwana lezo zinto zalahleka zonke. Ngasuka nje la vele senginaloso stress sokuthi ngilahlelwe izinto zabantu zonke zomsebenzi. Yasiyangcindezela-ke lezo kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngoba akuzange kungikhubaze lokho ukuthi ngisonke ngenze konke. Ngithe mangifika laphaya ngase sengiphathwa umkhuhlane. Ngaphathwa umkhuhlane kwaze wafika iy'nsuku zomgidi ngasina ngesonto nomgidi wokuqala kodwa ngomsombuluko ngase ngize ngiyahamba ngiyofuna odokotela. Mangibuya ngoLwesibili kwangavukeka nhlobo ngibonga uNkulunkulu ngakho wonke lokho. Kwangavukeka ngaze ngakwazi ukuthi ngiyakaze ngabo 1 emini kungavukeki ngizwe ukuthi cha ayi ukuthi umkhuhlane ojwayelekile lo shothi mhlawumbe ekhona idimoni. Kodwa kuthe uhamba kwesikhathi wasese ungizwa sengingcono. Wahamba lokhu iqhubeka iy'nsuku ngathi ngesinye isikhathi ngivunule kuLwesine ngoba lo mkhuhlane kushuthi awuzange uvume ukuthi ngiye kwadokotela ngoba ngathi mangibuya kwadokotela wangicindezela kakhulu ngacishe ngafa. Kodwa ngithe nginyuka kuLwesine ngivunulile ngase ngizwa ngishawa yinto ekhanda. Yangishaya kakhulu waze isayidi lami laka-right lonke ngalizwa ukuthi liyaphela ngaze ngavuza ngisho amathe emlonyeni esayidini laka-right. Ngezwe ukuthi kukhulu okurong nehlo la ngabe sabona ngathi ngikhumulile ukungcica amehlo ayikwana ngabona ukuthi kushuthi khona idimoni ngampela elingihlaselayo. Kodwa ngase sengiyahamba ngaqhubeka ngangaphinde kumva ngaqhubeka ngangigidini ngawusina ngasina ngabuya ngangamtshela uma ongihlezi naye edokodweni ngathi ngenze intshela umuntu ngase ngifonele ingane yami intombazane Thandulo. Ngathi Thandulo ngiyagula wathi mabuye ngathi okay ngizobuya. Kodwa angizange ngibuye ngahlala ngangizama ngiyifoster ngenza konke uma ngingamtshelanga ngoba ngangisabe ukuthi uma uzophatheka labo phela naye akakwazi ukwenza lutho mina engenza yonke into la endlini edokodweni akwazi nokuyisukumela. Kodwa nje yilo ngiyiqinisa kuthe sesibuya kwabheka abezayo ngoLwesine ngase sengiyavunula futhi nganyuka ngangigidinga ngezwa nje ngingcono ngiyilule emzimbeni. Ngase ngifika ngigaxa isigubhu igramu ngathi hayi uzokwazi namhlanje ukushaya isigubhu. Nazaretha the uphakathi umgidi lo ngishaya isigubhu ngezwa into ekhanda ihlakazeka igcwala umzimba wonke. Ngezwe ukuthi ilento engiphethe. Kodwa ngaqinisela ngasishaya isigubhu kwaze kwafika ulayini wethu ngasina ngabuye ngabamba isigubhu esincane ngasishaya.
ngakusasa ngathi mangifike edolobheni ngageza yenza yonke into ngayizwa lento ukuthi salokhu ikhona le ohlangothini ngoba inkinga yami bengizwa ngomlomo ukuthi uvuza amathe la eceleni. Kodwa uthe kusa ngakusasa ngolesihlanu kwase sekuphele wonke sengiyiphilela nje sengumqemane. Ngalo magama ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ngiyabona ukuthi shuthi khona idimoni ebilikade lingifuna ukuthi bathiwa mhlawumbe ngibuyile ngabe ngilele esibhedlela. Bese ngiphinde ngicelela ubaba wami uNtshangase ukuthi ngicela ukuthi uNkulunkulu angikhumbule ngoba ngithe izolo ngamuzwe sengifonela emini engitshela ukuthi usesibhedlela eShowe bathi bayamnquma umlenze. Ngaphatheka kabi ngoba into besilokhu siyikhuluma naye ubaba lo ukuthi akathandi ukuthi banqume ngoba wathi eqala ukuya kodokotela wayakhona eShowe bavele bafike bathi nje hayi kumele ukuthi siqhume unyawo. Mase sengimletha la eGoli bengihamba naye nje kodokotela akekho udokotela la eGoli kwaphatha indaba ukuthi lento ifuna ukunqunywa bamsizile nje bakwenza wonke wazwa abangcono. Wathi mayibuyele ekhaya wasekufika iqala phansi futhi manje ngithe mase ngithi ngibuya naye manje ngoba ngiyemhlanganweni bathi uma ngeke asakhona ubaba ukuthi ahambe azofika eGoli ngoba akasakwazi nokuhamba useyiqaqa ngamadolo. Ngathi mina kodwa ngizocela ukuthi ngenze imizamo yokuthi ngoba odokotela bala eGoli ngiyabethemba. Kodwa izolo uthe sengifonela-ke wayesethi bathi bazomnquma umlenze ngoba lento yakhe isuka phezulu enyongeni. Manje akukho engingathi uNkulunkulu akujikise lokho ngoba ngiyabona ukuthi nomndeni wasekhaya kithi shuthi bavumelene ngakho ukuthi kulungile anqume ngoba phela into isimhluphe kakhulu akukho kuzokwenziwa. Kodwa ngokwakhe wayekade engathandi ukuthi anqume. Ngalawo magama ngicela uNkulunkulu angikhumbuleke nalapho lapho kodokotela akwazi ukuthi masebewenzile lokho avuke abuye aphile noma kuzoba kubuhlungu kodwa akwazi ukuthi athole amandla ukuthi avuke. Sisebenzise sathi masinikwa izeluleko ngabaphathi bethu ukuthi siyabona umuzi ohlonishwayo okhazimulayo ngaphezulu kwelanga lenyanga. Sibuye ebuhleni bantwana basezulwini uthi ubaba wethu asichaze into esiyibonile ukuthi ngimemeze ngiyikisi inkosana yabambatha ethi hawu yaze yankulu into esiyibonile yaze yayisimanga into esiyibonile esingakaze siyibone lokhu sabakhona esingakaze siyibone futhi engeke sibe khona nakonke umhlaba futhi engeke sibe khona nakuphi kodwa isebuhleni bakaNazaretha olwa unyazi wezulu. Umhlangano wokuqala noma ngithi ithempeli isabatha lokuqala bekuyisabatha lentsha kimina elalingqophamlando ngoba lapha kwakuthi akubuye isithunzi senkolo izeluleko ezakhishwa ngo-anti mayelana nokuziphatha baze bagamanxa o-anti
Antutanga uyena engamuzo waluleka kakhulu. Kodwa noma kuthe sekubhala umhlangano sayibona iluleko zabo ukuthi asilizwanga izwa babelisho ukuthini. Babeluleka ngokucela u-anti. Bethi babuyaphi labo bhasikidi abangaka. Nala umshumayeli wami washo wathi ubuyaphi lokuthi uma ngabe ngoba omunye umuntu uyaphuma eyocela ngoba efukuvusa umuzi wami kuphela. Kodwa manje le isiphenduke manje iselekisi. Isiphenduke manje ukubukwa. Isiphenduke manje umbukiso. Umuntu manje uzosaba ukuvusa umuzi wabo ngoba uzothi bazothini. Ngoba uzobuyela kuloya mthetho vele owenziwa ngoba kwakuba ngamaDrink awu4 kube iFanta kube iCoca-Cola kube iSprite kube iLemon Twist efakwe etrain elilodwa bese kuba ngamabhasikidi awu4 futhi kube ama-choice assorted la mancane kube ngama-eat some more kube ngamamali kube ngama-lemon cream bese embozwa ngenet eyiswe edokodweni lale ntombi esipiceliwe uma efika iy'ngane ziyilethile le tray elilodwa nazo ziyojika nokunjalo okuthengwe Khabo Ntombi kuyiswa futhi manje ekhabo nkosana kodwa ke manje sesibona iselekisi ingathi besingakulalela okushiwo ngo-anti ukuthi ayiphele le nto yobhasikidi abahleza beklele la kushuthi uyithombe hhayi amkhulumi-ke lokho kwamafoni akukaze kwaze kwaba khona ingathi bekungabuya umthetho esiwaziyo ingathi besingathi masazi ukuthi siphuma sebuhleni siyakuphi siyolandana iNdoyamuzi yini esizobuya nayo ngayihlaze enkulu kabi ukuthi uhlale eNdoyamuzi inyanga yonke ungaphethe muntu ngoba umuzi onobungcwele laphaya umuzi othi uma ubuwo kushintshe yonke into sithe singenisa umdedele sitele edokodweni siwuthele imame akekho kade engekho noma abanye abangasekho iy'ngane zabangasekho bebekhona wafona umzala wathi umama khanye ehlezi edokodweni nani nibaningi abazulu bangaka beza labo 8 wathi nihlezi nibaningi edokodweni kunabazulu nayo yonke into ngomhla ka2 waphuma kuzosaphe ngomhla ka2 sikhuluma ngendaba enjalo ukuthi njengoba nje sekumdedele siyongenisa iy'dalwa zethu siyele abanikazi bemizi siyele okhokho bethu uma ngabe ngeyi-1 singenisa umdedele kuzosa ngeyi-1 utelele ngomhla ka2 ephupha umuntu ongasekho emhlabeni ethi umuphe ejabulile sedokodweni ehlele ejabuleni endlela exakile kuyaklikha kithi ukuthi hhayi kusho ukuthi into ade siyiyele la ikhona ibonakele ngoba ngasekho ingathi bengabuye umthetho ngendlela okuyiyona baphinde baluleka o-anti bathi uma ngabe kushada odadewethu laba betethelelo akumele efake iduku elimhlophe ngelenkosazane ka-25 baphinde bama futhi emfundisweni ethi ujiza ngokwenkolo uqu lusuke lukhishwe yintombi isuke ikhiphela isoka kusho ukuthi inqumo lwentombi bathi ujiza uqu ngokokukholwa akumele umuntu uma ngabe egana noma ubanje bonakalisa ifana lomjiza kodwa ujiza uyuqu kusho ukuthi kumele likhishwe ngamankosazane baphinde bayibeka indaba yamambatha ukuthi imbatha cela ningithethelele uma ngabe ngikhuluma okwakhulunywa kuvula umhlangano imbatha ifakwa intombi esukigana kwakufakwa ithawula bathi uma ngabe intombi isize yayiphethelelo kufanele ifake ithawula nami ngikule ngona ifakwa amathawula bese kuthi laba abayizimpele esifake iy'khafu yilowo mthetho kade siyowuthatha esibiye nawo omunye siyaziyo ukuthi inkolo siyibona iyalahleka kakhulu noma ubuka lapha emafonini uma ubheka la ey'nkundleni zokuxhumana okulokhu kuhlaliwe nakukhona kuthiwe ake kuyekwe iy'mfihlo zesonto ukuthi zifakwe ubone yonke into ukuthi kwenzakalani esontweni mina bengathi nakho lokho kokucela nakho lokho kuhlanganiswa ake kume kungabonakali la emafonini ngoba nala ngaphandle zikhona iy'mpisi ezithanda ukuyona le nto inhle kangaka uyizwe ithi sikhulunywa umuntu ongakholwa uma ngabe uyithathaphi uyifundela emafonini la emafonini kuningi izinto ezenzakalayo uyaya phansi kwiprofile yomuntu umbone
uthi yabheka phezulu inkosikazi le usiyaya kwiprofile yakhe ngaphansi hawu usefaka amabhulukwe futhi uthanda udideke futhi nasemakhosazaneni kanjalo ubone ukuthi hawu ubesentanda uthi uyaya kwiprofile yakhe hawu nawe usefaka amabhulukwe futhi la ubone ukuthi hayi ngeke isithunzi senkolo ngempela silokhu siyehla ake ibuye leyamthetho ake kubuye kulokhu ukukholwa ake kubuye lokhu akuhlonipha lenkolo iyinkolo yokuhlonipha iyinkolo elesabayo ukuveza noma ngayini angazi ungashawa umthetho wokuthi amafoni ake kube yinto mhlawumbe ukuthi wazi ukuthi uma uphuma uya kuleya ndawo ifoni uyisebenzisa ekhaya lakho kuphela noma ngento zomthetho isebenzi ukhona-ke washo wathi nenze njalo uma sengene ema-toilet ngoba manje la emafonini futhi kugcwele nobaba la emafonini ethu ngoba sazi ukuthi ifoto alingeni etoilet ngithe ngibona ngabona futhi kunomunye othengisa amabhayi efaka isithombe sikababa lokhu liyaqhubeka nje izinga lokuthi lokwehlisa inkolo uma ngabe ulifanele leli bhayi uzenze njani uma usungena ngoba sasazi ukuthi isithombe esesinobaba sibizwa ngokuthi yifoto uzokwenze njani uma usufake le bhayi mase kufika indawo yokuthi manje sekumele ungene endlini yangasese uzoyikhumula ulibeke kuphi ngoba phela njengoba selinesithombe sikababa seliyifoto nami ngithi ngiyazibongela ukuphumelela kuleya nkosi ngiyohlela nezenzi osebenzweni Mengikhona ungenisa umdedele ngabuya ngaphinde ngazobuyela makuvala ngomsa kaNkulunkulu bangcwele ukhona umama oseshilo ukuthi uNkulunkulu akasabonakali ngobuningi babantu nami uNkulunkulu omhlwa sebuhlena ngimbonanga kodwa izwi ngilizwile bangcwele ubaba uthi mayiqala ubonga ukukhulu bomhlangano ubonga ukuthi abantu bezile emhlanganweni ubese ethi uzazikhupha izibusiso kodwa uma unenhliziyo eqinile unenhliziyo elikhulu isibusiso ngeke sihlale uthi ubaba nomzi wasebuhleni bamaNazaretha wasekwa uGombela umhlaba usemanzi uthi wafaka ikhwenkwani kusukela ezantsi zofika phezulu uthi lo muzi usezaba mkhulu futhi usezawuba muhle ufisa ube muhle uthi amaNazaretha maningi amaNazaretha ezayo kodwa akuzugcwala wabe esho kugcwele maNazaretha uNkulunkulu besiyala uthi
amaNazaretha. Uthi kanti omuphi uShembe esawuze simlalele, ngoba bonke oShembe sibalaleli naye asimlaleli, omuphi lo sawuze simlalele. Uthi nina amaNazaretha nenqeni ukubhala into engekho ko-TikTok. Uthi nenqeni nokushutha isidumbu silele nisifake ko-TikTok. Uthi nami nifaka ko-TikTok maNazaretha. Kutheni into yakho eligugu, why uyifaka enkundleni zokuxhumana? Ngoba usuke kuyinto yakho eligugu. Into eligugu uyayifihla, ungayivezi ebantwini. maNazaretha ngathi uNkulunkulu angangakhali ngathi. Sonke isikhathi uma ephethe inkonzo uNkulunkulu akhali ngamaNazaretha. Futhi ngangathi lapha eSananezwe angangabikho umuntu ofaka uNkulunkulu ko-TikTok, ngoba uNkulunkulu unyazi lezulu ligugu lethu. Cela inkosi ibusiseni ngizule amen. Thixo onamandla unke wasiphe Listening to